Nethimba lakho lonke. Ngiyabonga kakhulu, awazi ngijabule kanjani ukuthi ukhona. Abalaleli bethu la selokhu saliqala lolu hlelo bayazi ukuthi ngihlezi ngimemezela ngithi sebenza mzalwane. Ngithi awukwazi ukuthi uthandaze kuphela kodwa ungasebenzi. Kule nyanga ke inyanga ebizwa nge-entrepreneurship a month, inyanga yosomabhizinisi abancane kumbe abakhulayo. Yingakho nje ngithe mina ake ngimane ngiqale ngilande wena ngoba ukubambe kokubili, uyakholwa kodwa futhi ungusomabhizinisi, wenza lento engihlale ngisho ngithi sebenza mzalwane, ngithi thandaza usebenze, thandaza usebenze. Tshela thina babuXulu, uzalelwe eMlazi noma kaMaphumulo? Kuhlangana kanjani uMaphumulo noMlazi? Ngingakubala ngokuthi ubaba ongizalwayo ongizalayo uyindodana yokuqala kwamkhulu wami ababembiza ngoDuyana Gilbert wakaMakhathini. Wathi mesemzalile, ngenxa yokuthi umkhulu kwadinga ukuthi asheshe anyakaze emhlabeni, kwaba nalento yokungenana esakhula ke siyenzeka, bathi sebefuna ukumkhokhobela, phela ugogo wami wayemuhle, uyangibona nami ngibhofo, shuthi ngafuza khona, kwaba njalo. So baba ke wasehamba eyohlala kaMashu, from kaMashu ebhizi esebenza, awu, wasesibona isinqandamathe sakhe, wayejwayele ukumbiza ngebhentshisi lami, eshuma wami. Hayi, uthe mesebona leli pentshisi wazendlala kuyena. Ayi, uma waqala wathuba nenkani, hayi, wazendlala, lagcina livumile ke ibhentshisi lakhe, bagcina ke beganene. Ngamanye amazwi nisuka kaMaphumulo kodwa wena ukhulele eMlazi. Kunjalo. Kunjalo. Yeah. KaMaphumulo kodwa uthi kumina ubaba nomkhulu lenhlansi yokholo engaka engiyibona kuwena, uthi yatshalwa umkhulu. Kunjalo, umkhulu wami uma ngizwa ngoba ngase ngase ngekho ehamba, sehambile, kodwa wathatha isinqumo sokuthi hayi, akasafuni ukwenza izinto angazazi, ufuna kube nomlando wakhe. Umlando wokuqala usho wathi ezakhe izingane akafuni zitshela ukuthi ayikhamise la, zigwinye la, zinga understand. Wayitshela ukuthi kunomdala wensuku sonini nanini. Ngenxa yesikhathi ngizosho nje ukuthi wayewumzingeli, wathi mebuye ezingela eshawe inyoka ethiwa ibululu, mase fika ekhaya sekuthiwa nakho bo isimo sibana, kwamphoqa ukuthi kufanele agwinye okuthile. Wathi cha, ngenxa yokuthi uThixo yena wangidalayo, mengingasindiswa yena ngihamba nebala. Esefikile ekhaya wagcina ehamba emhlabeni. Mehamba wathi kuyongikhulumela, engizokumela izingane zami ziyolimela leli gama noma ngikhuluma ngento engingakwazi ukudlondlobala ngayo. Many years later, boom, waqhamuka ubaba, ngoba kuthiwa ngifana naye, obefana nami, esengitshela ngaloNkulunkulu. Ngithi ngisabathenga esikoleni, nangu ngitshela ngoNkulunkulu, ngithi ngisabathenga, ngithi the long and short of it, samazi kanjalo uNkulunkulu futhi ngize ngibe ngaka, ngikhula nje ngaphansi kwesandla sawo umusa. Siphula ngesikhula ngaphansi kwesandla sawo umusa. Uthi kumina bekuthi mangabe nisekhaya, mangabe nikhula njalo ebusuku kuyathandazwa, ngisho ngabe kuthiwa khona i-visitor. Awuxoxela umlaleli, ngiyayithanda le ngoba amakhaya amaningi awasayazi indaba yokukhuleka ndawonye njengomndeni. Usiko nje lakwami kwaMakhathini kuyaziwa ukuthi ngisho anti abangisiza ey'ndaweni engihlala kuzo, uyaye uthole ukuthi baye bathi ngo-9 o'clock akekho otshela omunye, kuthiwa sekuyileso sikhathi, ngoba uma nobaba sisakhula, ngumagcina wabo mina ey'nganeni ezizalwayo ekhaya, ku-9 o'clock nje sasivele sisukume sithwele imilomo, sithi kodwa lo baba ompofu wasenzani ukuthi ahlale esivusa, uyokhuleka, khuleka, khuleke, ekugcineni besasho ubaba wethu sezulwini. Ngithi kodwa lo muntu wasenzani? Ngesimanga sokuthi sayenza lento yaze yangena egazini, kwagcina kuba usiko ke ekhaya ukuthi cha, ofikayo ufike kukhulekwe, sibonga uThixo. Asikhulekeli ke i-miracle, sikhulekela ukubonga ngoba uNkulunkulu kuthiwa simbonga. Ubaba uma ngabe ukhula uthi uke waphatha ama-bottle store kuyibhizinisi lakhe. Siyazi ukuthi ngesikhathi esikhula umuntu obene supermarket kumbe ne-bottle store kumbe onebhusha iwona kade kwamabhizinisi ethu nje thina ey'ndaweni zethu. Uthi-ke nobaba wayenebhizinisi elinjalo, kungabe mhlambe wafunda kuyena nale nhlathi yokuthi ube suqala amabhizinisi, yingoba wabonela kuyena? Ekhaya ngizalwa nonjiniyela, udadewethu wokuqala waba yinesi ongasekho, bese kuba abakhona onjiniyela ababili bagcina ngami. Mebegcina ngami ubaba njengoba sisuka kulesikhathi ama-bottle store waye ngo Hammersdale warana osomabhizinisi bengakajwayeleki abamnyama, mewarana bebaningi abantu ngisho abepolitiki babengena bephuma sibabona, kodwa i-conversion okusuka kwakhe ayongena ezwini ngqo kwenzeke kwi-process after sekwenzeke lokho, ngoba ubesebenza nabantu abaningi impela. Ngaphambi kokuthi sikhulume ngamabhizinisi, ngifuna usitshele ngokufunda kwakho. Ufundeni, ufundephi, njengamanje yini oyiphethe njengomuntu oyile esikoleni waya nasevasithi? Ngafunda eMlazi Comtech, ngizoqala e-high school ngoba ngaqala eBhekthemba eMlazi. Mengiqeda ngangena eKhalipha la kwakunothisha okwakuthiwa uGumede, wayeshayana, wasishaya kwaze kwasifika ka-grade 5. Uthe mesiphuma kuyena kunobaba-ke engimhlonipha kakhulu abambiza ngo-Wilfred Lucky Luthuli, simbiza ngoMadlanduna, sithi idlendu. Iyona ndoda yafaka okukhulu ekusakheni eMlazi Comtech. Mesifika eComtech ngo-standard 7 bathi hayi uzoba uclass captain, ngakubonga lokho. Ngithe mese ngiqhubeka sesifika ka-matric bangi-electa as head prefect, ngaba i-head boy yase-Comtech under leadership yababuLuthuli. Ngithe mese sise-Comtech bengikhetha abafundi, babebona ukuthi nganginendlela engikhuluma ngayo kuzwakala, ngoba ngayithi mese sihlangene into eyi-idea ngangikholela ukuthi nje umzali ekushaya kodwa lisho iqiniso, so babeyithanda-ke loo nto base bavota ngaba head prefect. Ngithe mese ngiphuma-ke akufanele mesisi kuma-platform manje sikhulume engazuthi impilo nje iyashibilika. Kwagangeka-ke sengiqeda umatric, bese ngithi bengithi awu nayi ingane yesibongo sithile, awu ithi sikhulelwe. Awu ungakhulelwa kanjani ngoba ngimncane kanti? Nami ngafundisa omunye umfowethu ukuganga ngisesikoleni, ngathi-ke nami sengiphunyukile. Hawu yathi sikhulelwe, ngenebala-ke ngaba umuntu owuthintitha ngaleso sikhathi, ngathatha abafowethu ababadala ngathi bazoba omalume mbumbulu, ngibase kuleli khaya elithile elikhona la kwelinye lamalokishi akhona ethu. Sifike kulobaba, hayi ngithi kule nkosazana ungakhathazeki we nkosazana, bakhona omalume bazokurepresent. Ithe imifika indoda ewumavundla ikhuleka naye isaphila, hayi vele ingenzile ukuthi vele ikuthathe nje ithi awusho ifone number kababa uXulu khona ngizoke ngimfonele ngiconfirm ukuthi nithumile. Hayi ngisho inumber wrong, ivele enganeni ifaka induku, ingane ikhiphe inumber, afonele ekhaya athi hayi Makhathini, mina ngusibanibani wakasibanibani, ngifuna ukwazi ukuthi kunabantu abathumile ukuthi abazohlawula isisu la. Wathi ubani ekhuleliswa ngani? Ah, kwangathi kunimvula kwafanele manje. Ema ema ema, uthumele igangi abahlobo bakho wabenza omalume? Ey kwakuphoqa ngoba phela kwakuyihlazwana, yabona uma uzalwa nabantu abafundile kakhulu ekhaya kwakuphoqa ukuthi ufunde ngenkani, ngoba kwakuthiwa usibanibani and babe computer baphuma opposition 3 and whatever. Anyway mase besithola ke leso simanga, athi ubaba kukwazi ngizoyizela mathupha. Ayi ngathi ngifike ekhaya, ayi wangishaya ngaze ngaqonda, wangitalabha, wathi kodwa siya wangihlaza kanje ngazokhuleliswa, hayi wenza uyokwenza i-first year kanje. Wathi ke kufanele mufunda part time uyasebenza ingane yakho uzondlela. Mafanele ke manje ku Pizza Hut nje okukhona endaweni ethize, ngekhosi ukubiza igama, endaweni ethize khona ama-mall eseduze la sihlala khona, benguweta khona ngisebenza, mengithola imali yobisi ngilisa. Athi ngifuna ukufundisa ke ukuthi lento oyiqalile uyimela kanjani. Ubaba ke lo Mavundla kanti mefika ke, ayi bebefika nobaba, ayizithuthane esefuna imali. Hayi theme sekufika kanjalo kwenzeka ke wazala undodana wami ngawo u99. Fast forward, theme kusenjalo bengiregister icourse e-marketing ekuthiwa i-IMM, IMM ngangiyenze Natal Technikon, ngiyenze ngifunde khona, bese sengizokwenza u-third year. Yena lo nkosazana ebengimkhulelisile athi hayi isekuphinde ngakhulelwa futhi. Awu lithi kanti umthetho wakho uzokwenzani, uzozala iy'ngane 2001 lapho usekhulelwe futhi. Ayi uthi uzozala iy'ngane kanti ubani omkhulelisile? Phela icala uyabe ungalibeki wena. Hayi emva kwalokho ke, hayi mesethi ukhulelwe ngibona ukuthi hayi Awusilonyaka kodwa usele, angiyeke esikoleni, ngiyeke ngizama ukufunda umsebenzi kuthole i-FNB, hambe ngiyosebenza khona e-FNB. Mase ngisebenza, hayi, ngivele ngithuthe ekhaya, ngibaleke ngiyofuna indawo emokuhlala. Kuthe kusenjalo izalo ingane, hayi, lo baba phinda athi, hayi, sengikhathele. Kwenzeke ke, fast forward to cut isitori eside shorter, kuthe mase kuba njalo ke, bengivele nginebhizinisi ngo-1999 ekuthiwa i-Daily Trolley. Bento besiyenza, engaxolisa ukugxuma ngalo ngesikhathi ngisebenza Pizza Hut, nga-realize ukuthi hayi, abantu bayakufuna ukudla kodwa abakwazi ukuthi bakudelivele. So ngase ngabona ukuthi 1999 3 March, ngikhumbula kahle, ngathi cha, ake ngizame lento ukuthi mekuthiwa khona into abayifunayo, sithathe indlela ukuthi sibadelivele. Iyona business lokuqala engalivula, kodwa ngo-2001 ngabe sengingena e-FNB, ngaqhubeka ke ngafunda. Kuthe ngo-2003 siyophela, ngayithola i-qualification yakhona. Ngithe mekusuka lapho ngathi ngine interest yokungena kwelezi zomthetho. Kwaba khona ilikhozi kwakuthiwa i-LLB, ngathi hayi, angingene kuyona nami ngizilokhu njengoba ngenza ngala, ngiya-multitask, ngiyafunda, ngiyasebenza, ngiyazama la eceleni. Fast forward, nakhona ukudlula kuleyo process ukwenza ukuthi ufise ukubona izinto. Sasibona ke kwakudlondlobala osomabhizinisi beqala leso sikhathi bekhula. Manje into efika ibe inkinga ke ngokukholwa is that usuke une medium okholelwa kuyona, omunye umuntu ongafani. Uthi nje umngane wami, ngimkhumbula kahle, ngimbizela ngegama, ngambuza, wathi inkinga yakhe imbuzi. Yabona nje masithola imbuzi siye kubaba la umthembi bese ekusiza ngayo. Kanti angiyazi indaba embuzi, angikwazi ukuyenza. So umuntu okholwayo nolalele kubalaleli, ngifuna nazi ukuthi ayikho into uNkulunkulu angakwazi ukuyisolva, futhi angizele ukuzohlulela abantu. Ngizothi okukhona abantu afanele bakwazi, uNkulunkulu uyaphila. Nganginephupho ke, ngangilibhala mengibona umuntu ababembiza nje ophethe ama supermarkets adumile, ngibuka indlela enama companies angafani, ngathi ivision enginayo yokuthi ngithi inkampani le ngiyikhulise, ngiyibize ngeyinkampani ngaphandle phansi kwesibongo sasekhaya, ngoba ngabona amandla kamani nobaba besikhulisa. Inkampani wasuyayiqala ke. Waqala inkampani usufundile, ufundile, uthole ne-LLB yezomthetho, ungaba uba ummeli kumbe yini, kodwa wena wa decide ukuthi cha, ngifuna ukungena manje emabhizinisini. Kunjalo. Inkampani uma uyiqala, uyiqale wahlanganisa amagama elikababa nelikama. Sitshela igama lenkampani nokuthi waliqamba kanjani. Iyona nkampani engidonsa ibalulekile, hayi ngoba ngiyihlonipha ezinye le, ngoba ngangibuka uma amanesi kwakusadume lento ukuhamba baye phesheya, abanye baye koGoli, noma behamba aye koGoli ayosebenza, abuye abuye emva kwesikhashana. Ngibuka indlela ababambisana ngayo, ngathi nobaba sengimbona ekhubeka kwezamabhizinisi, eze esebenza nabanye obaba abosomabhizinisi abadumile nje abakhona kodwa ongasekho emhlabeni, besebenza nayo. Ngangibuka i-effort yokuthi alukho nolodwa usuku esasilamba bama. And ubaba wayethi mengibiza athi, into engikuthanda ngayo mfana wami, uyalalela. Ngicela ungilalelele kanje, ngifuna sakhe into ezokwakha ikhaya. Thina singomakhathini, asikwazi ukuthi singangama sibonakala ukuthi siyakwenza sikwenzayo. Igama likaMakhathini, mfana, mfana ulazi usuka umlando kamkhulu wakho, ufanele ukuwazi usuka nomlando wasekhaya uwazi. Then mase ngifika negama, ngabona igama likama wami laba wami uMussolini Joshua wakaXulu, bese uma usibongile Elizabeth Xulu. Ngase ngathi angithathe igama lika baba ngoba kuthiwa uSoli, bese ngithathe lika ma Elizabeth, ngakho inkampani ke ngalo ngayibiza ngoSolbert Protection and Risk Management. Imakhatheni Group iyona eyinkampani eyengamele zonke, bese kuzoba khona iSolbert Security, bese kuzoba khona i-construction, inkampani ye-construction, kube khona eyokudla. Uzongibalela lezi ezinye ngoba ngikwazi ukuyibala zonke. Kodwa ngifuna ukuqala kule iSolbert le ye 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 yokugada, yonogada yaka security, ngoba yiyo le nkampani, uma ngingaphosisi, uthina abasebenzi njengamanje abangaphezulu kuka 7000, ngisho kona? Bawu 7468 abaqashwe eMakhathini Group as a whole. USolbert 7139 engaphansi kuka Solbert, ngoba iyona enabantu abaningi ukuthi amagadi usukuwafaka, and isebenza kuma province awu 8. Ima-ke Makhathini, ngisho ukuthi mina njengoba eNingizimu Afrika sikhala ngesimo sezemisebenzi, imisebenzi ingatholakali, wena uwedwa uqashe abantu abawu-7400. 468 njengoba uhleli la e-studio namhlanje. Ey, bancane kodwa mama, ngoba Cha, kodwa ngabe asenzi kahle uma singancomi sithi emakhaya kuya ukudla etafuleni labantu yemindeni 7468. Sishaya izandla, Makhathini. Wenze kanjani? Uyakhe kanjani le nkampani? Izingqinamba oke wahlangana nazo endleleni ongacebisa ngako omunye umuntu othi, "Ey, nami ngiyazabalaza, ngiyafisa ukufika la le ndoda ifike khona"? Angibatshele nje abalaleli ukuthi ugada iy'nkampani eziningi, ugada imicimbi emikhulu, oMgababa Festival, o-Durban Jazz bagada wena, o-Karen White befike eNingizimu Afrika bebegada wena. Iy'ndawo ey'ningi la kwakhiwa khona uwena ogadayo. Wenze kanjani? Mina nginekholelo olokuthi abaholi bakhona, abaholi ababili emhlabeni khona, abaholi abazalwayo khona nabenziwayo. Now umehluko ke we leadership unjalo. Ngiyaye ngithi ke kufanele uqale wenze into oyithandayo, ngoba bahlale bengibuza, ngoba ngomusa kaThixo sisazokhuluma as we progress, ngoba kune business forum engicabanga ukuthi uzoya uyayazi engu president wayo. Kodwa ngiqala la, akekho umuntu ongakholelwa kwiphupho lakho ngaphandle kwakho. Inkinga efika ibe khona, sibi nabo abantu abakwazi ukusilalela, bese silalelile bakwazi ukuthi bayibone into osukuyibona. Akekho umuntu okwazi ukubona into osukuyibona ngaphandle kwakho. Ngamanye amazwi, into ofanele uyivathe kuqala ngaphambi kokunyakaza ukholo. Ukholo iyona nto eyingubo yokuqala ebalulekile kumuntu mephila emhlabeni, ukholwa ukuthi lento engisuka nayo, Nkosi, ngiyakholwa uzongenzela. So ke mase kuqala la besingqongqoze ey'ndaweni ey'ningi, muke wathi nje Solbet, bavele bathi, "Wazi ba wenza kanjani, kuphi?" And i-society yethu efanele ngikuhlambuluke, especially eMzansi, uma ungakaziwa ukuthi ubani akulula ukukufaka, which is into osuke uyibuka ukuthi iya-understandeka. Ngase nga-decide ukuthi cha, engizokwenza ngizoya kulabantu abanohlonze, ngisondele kubo, bese ngiphaphatha ukuthi cha, uma unamagadi awu-100, ngicela ukwenzela nje mina lento yokuthi ngikwenzele lento ekuthiwa ama-car guard. Ngesikhathi ngenza leyo nto, ufica abantu emcimbini bebonga ama-car guard ade egadile ukudlula ukubonga ama-security, base bathi, "Iyiphi le nkampani eyenza le?" Ngimkhumbula kahle nje umlungu wayenempandla owafika kumina wathi, "Ngizokunika i-shot, zama." Menginika i-shot yokuzama, nginika amagadi awu4, ngambonga uNkulunkulu ngathi nginamagadi ayimillion, ngoba into ebalulekile ukuthi you are not permitted to have what you can't see. Lithi izwi, "As far as you can see," lithi, "ngizokubusisa," kusho uNkulunkulu. Kusho ukuthi ngeke uma ungayiboni ngelinye ilanga uya phambili or ufika phambili bese uthi uyofika khona. So i-permission kuwena yokuthi zibone umkhulu ngisho ungathiwa unemali airtime engekho, zibone umkhulu ngisho kuthiwa unesimo sasekhaya osibukayo esingesihle, zibone umkhulu mekuthiwa kukhona abantu abame bekubuka bakwenze ukuhlekisa, ngoba kwaphazamisa ukukhula kwethu baba ese transition kumabhizinisi. Abantu babengathi kuzoba nje, kodwa ngenxa yokuthi umuntu belokhu eyibuka lento, so yaqala ke le process yokuthi ake simzame sibone. Ngesikhathi bethu abezizame ukubone, ngabatshela abafowethu ngathi, kusukela manje niyosebenza engathi anikaze nisebenze ukuze kuvuleke eminye iminyango. Now uma uyi-leader, abakwazi abasebenzi bakho ukuthi babone ukuya phambili if wena awukho exemplary. It means njengoba u-car guard, educated or uneducated, yima nabo la, wenze sure ukuthi lento yenzeka, ngoba uthando lwakho lomsebenzi lizokuvulela amathuba. Lwakuvulela ngempela amathuba, njengoba sisho nje sithi inkampani isikhule ngalendlela yokuthi unama-ofisi manje eSandton nase Hillcrest nakwezinye indawo, angithi? Kunjalo. Sisebenza impela ne-office eseHillcrest, I mean, eSandton as well, nakwamanye ama-province, ngoba u-8 ama-province esisebenza kuwo. Angifuni ukweqa ngingayanga kancane nje kule yeka construction inkampani, ngoba unenye inkampani futhi yaka construction. Uyafunda njalo umuntu osomabhizinisi ekhaya, ngoba kunalento kuhlale kuthiwa, hayi bo, stay in your lane. Kuthiwa hlala uma ukuthi waqala upheka amagwinya. Hlala uzufe upheka amagwinya, basho njalo abanye. Wena isibindi sokuthi udiversifye, uthi hayi, ngiyangena naka construction, maningi namanye amakhampani onawo, wasithathaphi ukuthi uphume uthi cha, ngingakwazi ukwenza lokhu, ngingakwazi ukwenza lokhu, ngingakwazi ukwenza nalokuya? Ngaphambi kokuthi kuphendule la kwa security, ngangithi mengitshela abantu engangihleli nabo, ngithi ngelinye ilanga siyogada indawo ezinkulu, bathi ngiyakuthanda ukuphupha. Kuthe ngelinye ilanga ngihlangana nabafowethu abaphethe enye ama festival abathi umgababa, abanye bamazi ngoThethe, omunye bamazi ngoTizozo, bathi sokunika ithuba. Mebethi bazonginika ithuba, ngathi ngizobabukisela into yokugcina. Ngasebenza kwaze kwasa. Ekusebenzeni kubona ngaqala ngathola ama client. Mengiwathola ama client, amultiply ama client, me multiply ama client, bonke babuza ukuthi mfethu, sithanda lento yakho yokuyibambela. Kusho ukuthi ngabona ukuthi kusho ukuthi ukhiye omkhulu kunento yokuyibambela iyasiza. Abantu abafani, banamabhizinisi angafani, kodwa ukuyibambela kuba ukhiye osizayo. Then le osuya kuyona mama, ngoba before ngiphume kuyona le, ngisho i-Comrades Marathon sigade iminyaka emibili, sayigada unyaka wokuqala, bathi ngeke, excellent, siyakunika uKellen White, bathi uyafika eSouth Africa, no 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 Howard Hewitt, wathiwa mgade, samgada. Maningi ama international artists. Ukuvala nje indaba ende ukuthi konke lokho kwenziwa ukuthi wayinikela. Ngifuna ungakadluli ka security, sengiyakhumbula, ngaphandle nje kokuthi uyithandile inkampani wase uyawufunda umsebenzi, uke waye Russia, wafunda, ngicabanga ukuthi unyaka wonke. Wawufundani kwezo chwepheshe la zaka security eRussia? Inkinga yami, ngiyahlupha into mengalunguza, ngiye ngifuna ukungena. Kwakunomunye osomabhizinisi abebeze kwi-conference eyikhona, kuzoba ne-COVID, I mean not i-COVID, sorry, kuzoba ne-2010 World Cup. Bathi bebefika la basitshela ukuthi hey, yazi ngaphezu kokugada ngifuna usi-checkele ukuthi obani abangasenzela izinto, nginendlela yokuyenza lento. Wase ngicela lo mlungu, igama lakho kuthiwa uManot, wathi ngiyacela ukuthi ngifuna ukuthi uyifunde lento. Ngathi ngiyifunda kanjani? Wathi uyazi forensics? Ngathi cha, angiyazi, ngiyazi ngegama. Wathi ke yona incikene ne-forensics, bayibiza nge-intelligence lento ekuthiwa i-CIA, nama systems okucheck aqala lapho. Ngizokwenzela nje, ngizokumema uze eRussia. Uma kwafika eRussia, uma uvuma, uzohlala isikhashana bese ufunda ukuthi umuntu efonini uqopheka kanjani, wena ulalela kanjani ama-SMS. Yikho abantu bami abaningi nje mebethiwa ozobheka ukuthi ngibhagiwe noma ngibhagiwe, siyafika sibheke, siyaswipa, siyadebugga, senze konke ngaleyo nto esayithatha sayifundele eRussia. Emva kwalokho-ke usukwazi ukubona nezinto abantu abayitshela ukuthi awuyiboni in line with umthetho. Then eRussia bangiqeqesha ngakwazi. Hayi cha, sishaya izandla lapha ekhaya. 071 613 6667. Sihlele nensizwa la, uXulu, uGxabhashe omkhulu, uyena esikhuluma naye namhlanje uhambo lwakhe noNkulunkulu. Ungasithumelela i-voice note makukhona ofisa ukukubuza kumbe nje ufuna ukukuphawula, 071 613 6667. 20 minutes ngaphambi kokuthi kushaye u-12 o'clock. Uhlelo eshilo ukhozi olumaphikophiko lolu. Uma ngabe sibuya, ngifuna uma ngabe sesingena kwi-construction akasixoxele ukuthi kona-ke njengoba esephumelele kangaka nje, ngikhulume kakhulu ngemisebenzi osuyidalile engaphezu kuka-7000 kule nkampani yakho. Hey, uthi kumina izimoto nje zomsebenzi zizodwa zicisha ziku-300 267, ngiqinisile? Kunjalo, ugcina ungayibali ukuthi ingaki, ngoba manje umsebenzi uma ufika uyawuphose. Kodwa ngisasho namanje, iphupho lami bayazi abantu bakaMakhathini, sike sahlangana sabantu ebomndeni, ngathi thina sashaya phansi waxhuma udaka kwavela amabhiliyoni. Labantu esifunda ngabo ekuthiwa bazibongo zakithi benza umlando. Mina wami kumlando is that ngizoshaya phansi ngixhuma udaka kuvela ibhiliyoni, ngishiya ithakazelo zakithi kaMakhathini. Ngiyaphi nenkulumo? Ngiye ekuthenini kwakhona lokho ukuze kwenzeke kuqala from ekuthenini nabantu, ngoba ngabe nginephutha mengathi ngisukume ngama ukuhamba kahle ebhizinisini. Baningi abantu abalekelelile nabasalekelele, especially staff, ukuthi ube nabantu aba-right. Nakhona kuyakhulekelwa, ngoba uThixo angakunika abantu abangakwazi ukuyiveza ivision. So zonke lezi zinto yikhula kanjalo. Ngithe mase ngingena ku-construction, intombazane yakamgudlo yangifaka ey'ntweni ze-construction, sengiregister uMakhathini Construction and Civils. Ngathi yini engizoyakha? Ibiyakha ibhedlela, yakha ini. Ngafunda. Ngithe mase ngiqala nginyusa lento yama-grade, bayazi khona u-civil, khona u-building, u-GP noma u-CE. Sithe mase sihamba. Isikhathi ngalithola ithuba lobanye bomasipala nje KwaZulu Natal, kuthiwa iPaul Petersburg eDumbe, eDumbe municipality yanginika, yathi cha, awusakhe le stadium sibone ukuthi uzosenza. Kuthiwa ikwaFilimoni Stadium, sakhiwa uMakhathini Construction and Civils. UkwaFilimoni Stadium sathi mesiwakha kwangakholwa muntu. Ngangikhona esayithini every day, sivula ngogandaganda sifake, ubone nonjiniyela befika, ujuluke, kodwa konke lokho it becomes part and parcel. Osho ukuthi ukuba usomabhizinisi kusho ukuthi nawe kunendawo oyidlalayo, awuvele uhlale. Okwesibili, kuba nento eyimali, uthola ukuthi uyikhiphe zonke imali usebenza bese ingakhokhwa ngesikhathi. Senze kanjalo, fanele kuqine. Munabantu abakusizayo, bakusize, okungayona into ehlale yenzeka. Ngamanye amazwi, akufanele mesifika sihleli kule platform sithi nje ubisi. Cha, nami namanje kunezinto ezithi bezenzeka uthi inkosi kuba kuwona umusa wakho, ngoba uma engimthanda kakhulu uyena umuntu obehlala ethi, "Mfana wami, themba uNkulunkulu konke." Omunye wamasosha angikhulekisa ngendlela eyisimanga. Ngifuna ukuya kuma, kodwa ngifuna ukuya kukholo lwakho. Ukholo lwakho, uthi zonke izinto zakho eziningi zibe yisiprofetho. Kunjalo. Zaprofethwa phezu kwempilo yakho. Kunjalo. Nanamhlanje lokhu onako naloku oyiko kwaprofethwa kuwena, kwathiwa kuzokwenzeka, futhi ngaleso sikhathi wawungakholwa ngaleyo ndlela, kodwa namhlanje sikubona uwumuntu ogxile kakhulu ezwini likaNkulunkulu. Sitshele kafushane ngokholo lwakho nangobudlelwane bakho noNkulunkulu. Okuyiqiniso ekufanele ngikusho ukuthi uNkulunkulu uyayidala into yakho yakhe ngokufisa kwakho. Ekhaya akekho befuna nokuyibona indawo kaMaphumulo, ngiqale lapho. Okwesibili, indlela okusuke kwenzeka ngayo umuntu azakholwe le. Ngithe sisakholwa ke njengoba siqhubeka siphila ku 2006, ubaba wami ngo 29 August 2005 waphambana nokuthi aphile, kwafanele ahambe emhlabeni. Mase hamba, few months later, umfundisi omunye obefundisi la ekhona inkonzo ela eThekwini wathi udadewethu eyovakasha, kanti umfundisi umema umfundisi wakelinye izwe. Mase sashumela umfundisi, aprofetha, meprofetha bamcela ukuthi hayi, akahlale noma isonto kule ndawo. Mase ehleli kule ndawo isonto ethi Royal Hotel, mase fika khona avela athi, "Ngibona isibongo esiwuxulu, umuntu owaxula akasukume." Bavele basukume, ngize ngakuthumela nje ilokhunjana, basukume beze bewuxulu bewo7. Athi lo engifuna engikhuluma naye ubaba wakho usanda ukushona manje. Asala udadewethu, akhuleka, akhuleka. Uthe mesemtshela ke, sethi, "Lalela, kunomfana wakini engimfunayo, egama lakhe Lusiyami, ngifuna nimfune nize la." Bangifonela bathi, "Ayiphuthuma, umfundisi uyakufuna." Ngavele ngathi ngeke phela ngivele ngibize umfundisi kimi. Kwaze kwafly uma wezegoli, wathi, "Mntanami, ngicela ulalele mina." Siya, ngathi ngingena nje umnyango wangithuntutha, ngangakaze ngibone into enje ukuthi umuntu avela asuka kuthuntuthe kangaka nge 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 nge-prophecy. Wathi, "Wena usibani bani, partner wakho ubani, kanjani kanjani kanjani." Wangitshela yonke into ngempilo yami, ngathuka, ngafika yena ngigxiza izinyembezi. 18 years later usawumfundisi wami namanje, and into engiyifundile kuye wangifundisa ngalento ekuthiwa ukholo. Iyona into ebalulekile ngifuna abalaleli bakithi bayazi, bayifunde ukuthi ukukholwa akufanele kuhambaze, ukukholwa kuhamba no-action. Ungathi ngiyakholwa ngizoba usomabhizinisi, ithi ukukholwa ukusukuma uthi ngizongqongqoza kule mnyango. Mina-ke yami iphethini yebhizinisi ithi ngenza lokhu abantu abangakwenzi. Athi ama-security companies ekhona amanye, eyami i-presentation iyothi ngifuna ukwenza lokhu abanye abangakwenzi, from indlela abagqoka ngayo. Ama-bodyguard amaningi akhona adlule esandleni sami, kade ngikukhona eyodwa nje yakanyawo sizolo ifikile, ithi, "Mphathi, ngizoku-assurisha ukuthi bonke abaphuma kuwena abantu bayababazwa." Babaziswa yini? Babaziswa ukuthi lento esayifunda lethu ukholo le e-packaging. Ubona abantu abasenzela inkampani enkulu, ubona uthayi ulenga, ubona ishethi lisongekile. Mina ngisho i-crease eblukwe, abantu bami be-VIP, ngisho nezinsizwa engihamba nazo suke zingigadile, fanele ngisho iskipa sifakile, angafike ehovuzela. Ngobani? You sell yourself as a package ukuthi ifaith yakhe ingene, ingena no-action ususebenzile. Ngoba iphutha elikhulu elenziwa amakholwa esikhathi sethu ukuthi ayakholwa, abe nefaith, ayenze konke, bese umuntu angafuni ukusukuma, kanti kokubili fanele kuhambisane ukuze lento oyifunayo uyithole. Ngibonga kakhulu kubalaleli bethu. Wegxaphashe, nampa bebuza, wagcina umthathile yini loya muntu owabuye wathola ingane yesibili, noma impilo yabuye yahamba ngenye indlela? Cha, mina ngiyakholelwa kakhulu kusiko lokuthi ube umuntu. Uyabona, iphutha esilenzayo mesikholwa, siyasikholwa uhafu. Uhafu yini? Ukuthi Uthi uma uphila bese uexpect ube perfect. Ngenxa yempilo akubange kusenzeka ngendlela esasifisa, kodwa namanje usawumuntu esixhumanayo nayo. Ingane zami zonke ngiyikhulisele ngomusa, sibambisene, and lo mfana engikhuluma naye nje uzoba na 25 ngonyaka ozayo and uyasebenza. Olandelayo lo wango 2001 wenze last year varsity, uyosebenza naye. Ukuphendula futhi nombuzo kamama, isikhathi samanje sidinga ukuthi konke siqale ngokukholwa ukuthi mesikwenza singazenzi izinto ezizoba nama questions, and abantu ababe alert. Angathi thi ubuzela umsebenzi, akahambe nomuntu, angavumi ukwenza izinto ehamba yedwa, abe alert, ngoba isikhathi samanje ngingahlala la ngisho kanti umuntu kuyihumusha. Izikhathi zamanje ayisafani. Bese ngiqhubeka ngisho ngithi ngizocela abanye abasabantu abafuna umsebenzi, ngoba kune project, ama projects awu2 engikwenza for i-weekend ezayo, basende ama CV, bazongena ku inbox kwama ka Solbet ku Facebook na ku Instagram, bathumele ama CV yabo, sobatshela abahlangane kephi. Into engiyidecide mengifika la, ngidinga abantu at least abawu 80 abazofika bakwazi ukuthi baqasheke, abanomsebenzi we-security. Ngiyazi futhi ukuthi kuningi efanele sikwenze nezingane lezi ezisweleyo. Nathi sine Makhathini Foundation, kunama homes for more than 18 years esiwasupportayo as uNkulunkulu esikhulisa. Enye izinto ngeke sikhulume ngoba isikhathi esiningi esincane, kodwa esiwasupportayo ngoba sisuke sinalento yokuthi akwakhiwane. Okokugcina ekubalekile kule part yamabhizinisi engifuna ukuhighlighta, sinento ekuthiwa uMzansi Business Forum. Ngayiqamba, sayiqamba nethimba ngo2013 2014, khona okunene omathe nawo bonke abantu esisebenze nabo, ongcobo nobani esinabo. Sasizama ukwakha i-recognition yabantu esesibabonile ukuthi baphushile, ngoba iformula yama-chamber amaningi nawo benza ngendlela yabo, baye bafocus kubantu abathile. Thina sithi asisupportaneni. Yikho ngifuna wonke umuntu onebhizinisi ofuna ukukhulelwa umsebenzi akayi lapha kuMzansi Business Forum, afake ama-details akhe, ajoyine, abe yimember. Mese eyimember, into esizoyenza siyayisiyishare imisebenzi nathi njengoba sika-security. Mekuthiwa imisebenzi yo once off, njengoba ngibabiza kuma-event akhona, siyakwazi ukuthi hayi, sithathe kunqaba yabantu abasuke bekhona kwi-forum, abangene ku-Facebook la-Instagram, bafake iy'nto zabo, bathi hayi, nathi sifuna ukujoyina, ngenani. Kodwa kusho ukuthi uma ungajoyinanga awusizakali. Uyajoyina, uyasizakala uma ukuthi uyakwazi ukujoyina. Ongifuna ukusho ine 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 ekugoqeni ukuthi ukuhlala kwethu siphila sabantu kufanele sikhuliswe into yokuqala ukuhlonipha, okwesibili ukuthi uyithobe, okwesithathu ngisho ukuthi uNkulunkulu ukunikani, zehlise, zehlise, ungalithathi udumo uyinike wena. Ngisho uNkulunkulu anginika amabhiliyoni, hambisa kumuntu ongenalutho, ngoba ukuqala kokuhlakanipha kuthiwani? Ukusaba uNkulunkulu. Then okunye nokubalekile, abantu afanele bakwazi ukusizana, akube usiko lwethu. Sesaphila thina esikhathini esibi, ingane yilamana, omunye azama ukuprovelana nomunye umuntu. Into ebalekile ekufanele kulento yele show ye-entrepreneurship, abantu abasemabhizinisi engifisa bayazi ukuthi sukuma nento yakho, ufune ukuthi ungenzani. Yikho mina njengo Mzansi Business Forum, ngokwe forum sinazo indlela zokulekelela lapho. Woza wena kulezi zinto zikaMzansi, sokusiza thina, sibone ukuthi singakusa kanjani phambili ukukulekelela, ngoba kuyangihlupha ukuthi ukhulu udlondlabala, abantu bakushayela izandla, kodwa bangaka abanye abantu ababenefithayo, ababenefit abanye abantu, abasiza abanye abantu. Nathi singaka ukufika uthola ukuthi into zakho ayihambi ngendlela oyifunayo, ulifuna usizo kumuntu. Yikho kuthiwa umuntu ungumuntu ngabantu. Yo, umuntu ungumuntu ngabantu. Ngifuna nje usugoqa, ufikile iCovid, kwanzima kakhulu, nawe uke walala phansi isikhathi eside, kwa abanye mhlambe baze babone ukuthi hayi, mhlambe uzodlula nje emhlabeni uXulu, ngoba nakhe ngathi akasavuki. Kodwa uNkulunkulu isandla sakhe saba ngaphezulu kwakho. Uthe uma uvuka, ngicabanga ukuthi wabona ukuthi kushuthi kusakuningi ofanele ukwenze, ngoba badlulile abanye esibaziyo, badlulile nawe, abangani bakho badlulile, ozakwenu, kodwa wena waphila. Tshela abantu kancane ngaloko, bese ugcizelela ukuthi ukubaluleka kokuba nefoundation yokukholwa nesandla sikaNkulunkulu ebhizinisini. Khona into ekewayisho, uthe ngisho abantu osebenza nabo okuyibona abazophatha umbono kumbe ivision, kumele ubakhulekele. Yes, kunjalo. Ngo 2020, 2019 December ngathola Sengitshelwa nje kuthiwa bhasobha kunento engase yenzeke. Nangempela ngoJanuary ngathi bengiye esibhedlela ngithi umkhuhlane kwathiwa ngine-COVID. Yangishaya ngoJanuary ngaze ngavuka ngo-9 March. Mengivuka ngo-9 March sengingazi kwenzakaleni kwathatha 6 months imemory ukuze ibuye. Kwase kukhulunywa eceleni nje kuthiwa mehambe emhlabeni. Yila ngisho khona ngithi into ozenzayo ziyakukhulumela. Kunabantu ebebesuka bekhona bephila bedla ngawe, kunabantu osuke bekhona besebenza basizakale ngawe ngomusa kaThixo hayi ngamandla akho. Yilezo zinto ezikukhulumelayo. So into engifuna ukuthi abantu bayazi njengosomabhizinisi okhulayo zazi ukuzazi kwakho kuzokumela yikho futhi ngiqhubeka ngisho ukuthi namanje sengivala abantu engifuna balazi iqiniso lokuthi ithemba lokulalela liyasiza mhlambe ngihleli la wena uthi ngilalele ngisekhaya ngikhuluma nawe kona ohleli esihlalweni nawe umile nawe ubuza ngengane yakho ngithi zazi thumelani abantu abawu-8 sibone ukuthi singabanika lo msebenzi nge-weekend basebenze bahole thina sinendlela esenza ngayo ukulekelela abantu hayi ngoba siyiqhayisa kodwa indlela esuke sibonga uThixo ngayo ngoba ukusiza umuntu uzazi ukwazi futhi ukuthi uma usuzazile themba uNkulunkulu ungabahluleli abantu singafike sizithandaze kodwa sithi themba bani uNkulunkulu yilapho nje ngima khona. Zimbili izinto engifuna ukuvala ngazo. Eyokuqala ngeke ngakubona uposta kuFacebook kaningi umama wakho ekubeka izandla. Ngikubona uguqile ubeka uma izandla. Eyesibili ngikubona isikhathi esiningi ulokuthi amahubo 103. Zisho ukuthini lezi zinto zombili kuwena? Ngisafunda ecrash kune crash yangasekhaya ka AA kwakuthiwa kaManukuza ufika khona ecrash bangifundisa ukuthi mbonge uJehova mphefumulo wami konke okuphakathi kwami makubongwe igama lakhe elingcwele mbonge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi kuthiwa yena othethela zonke izono zakho noyelapha zonke izifo zakho yizwe elingiphilisayo ngicela ukusuka la ufunde u-103 kwamasangs bese uthi inkosi ngicela ukuyivatha leli lezi lezi zisho njengamagama engizophila ngawo ngomusa kaThixo lokhu akushoyo umama ngifuna ukwazi ukuthi uma wami uyena ugiver of life nobaba esaphila ngangiguqa phambi kwakhe ngithi akasibeke isandla umanje ngiyangithi bengihleli naye ngithi nje usaphila khuluma phezulu kwekhanda lami ngoba kuthiwa ukukhulunywa umuntu odaliwe kuyadalwa kuthiwa umlomo uyadala ngithi ma ngiyangithi kuyena ma ngicela ungidalele izinsuku ezinhle futhi ngiyambonga engathi uNkulunkulu angamgcina ezothi 87 ngoJanuary. Ah, baba uXolo siyabonga kakhulu uhambo lakho oluhle imininingwane oyikhiphile nokuthi abangene. Nginibingelele bafethu kuzo zonke indawo la kuhambe kwafinyelela khona le video kababa uSiyaxulu owusomabhizinisi obuye abe u-advocate onentathane yamabhizinisi ayimpumelelo kakhulu eNingizimu Afrika. Ngiyathemba niyizwele lapho ubekhuluma khona nomama uZanele Mbokazi kuKhozi FM kuhlelo elithi uhambo noNkulunkulu elingena njalo ngamasonto lize liphele ngo-12 o'clock. Ungayilalela lo hlelo olushayelwa umama uZanele Mbokazi. Ngiyethemba niyamazi umama uZanele Mbokazi wama-Crown Gospel Awards. Lapho eya alande khona kulo hlelo lolu abantu abahlukahlukene ezobabuza ngohambo lwabo lwempilo nje ukuthi luhambe kanjani kwaze kwafinyelela la ebekhona okanye ezimweni abakuzona badlule kanjani. Lo hlelo luba njalo ngamaSonto kulona Ukhozi FM nolugqugquzela kakhulu olukwenza nawe ubone ukuthi hhayi ezimeni odlula kuzona kwesinye isikhathi uye ubone ngathi zinkulu kepha uma sewuzwa olunye uhlelo abanye ubone ukuthi hhayi luncane. Ungakhohlwa uku-subscribe-a. Dankie, siyabonga.